Bhuti Njogo ninjani? Ngona kunjani siswa? Siyaphila. Sise Playhouse emcimbini Inkosi yaMagcokama celebrate u10 years isendimeni and kanti iconcert le ibi live. Kusho ukuthini lokhu nje kubacula endimeni kaMaskandi? Lento isho ukubaluleka komculo. Ngicabanga ukuthi khona isikhathi esiningi into efaka uMaskandi into yama live show. So ngiyaqala ukuba semcimbini omnandi kangaka ngizobukela nje. Kungekho ngizobukela nje ngomuntu but umnandi engifilela I wish lento ngaba ikapheli. I think mhlawumbe ngifike late, I don't know noma ngifike late noma kanjani kodwa nje ubumnandi. Yebo. I think wonke umuntu obela uzokhuluma ngalento ngokusasa. Yebo. Usakhuluma nje ngobumnandi ukhiphe icoco lakhe elisha lana. Sithini konje isihloko? Ihloko salo sithi ama fake. Yebo, ama fake. Lapho kunengoma khona ebeyundaba mlonyeni iqanda le Roadman, bakhe iqanda le Roadman. Ithini kahle kahle liyakhuluma iqanda le Roadman noma le Roadman? Iqanda le Roadman but ke kusho abantu mabezwa indlela mhlawumbe pronounce ngayo bagcina bethi iqanda le Roadman but iqanda le Roadman nje futhi ke engizothi kumlando ukuthi kunengoma ukusazakala nje ihlambe kwaku 30 seconds to 1 minute yayi criticize abanye ababezama ukuyicriticize ayinconywa abanye so lokho kwayenza ukuthi ikheche amehlo neindlebe zabantu while ingakaphumi so uzwile ke nawe nje mangicula nje bafile bayicula bonke abantu sure which means ingoma yabantu yabo so ke lokho kuyinto enhle ekutheni mawenza into bese kuba into yabantu ngiyafisa ke abantu bayiseke baseseke kwesikenzayo basilandele nalapha esikhipha khona umculo bawudlana ngendlela eright ukuze sikwazi ukwenza izinto eziningi ezicishe ifuze zona lezi sibuya kuzo ngoba siyafisa ukubona amashow anje ngalawa anda kakhulu ukunalawa kudlala ama CD sithanda into nje abona abantu bajabule kanjani nami bengomunye bengicuma lapha ngicuma phezulu soke siyabonga kakhulu engathi unomfoka Dlamini ngakhula kakhulu besayiyeka lento ebuye njalo ayenze njalo. Yebo sisakhuluma ngokukhula nje ngicela ubalule izitolo lezi ama digital stores la kutholakala khona album yakho. Album yami iyatholakala ku Spotify, iyatholakala ku YouTube, iyatholakala ku iTunes so ke nje kuzona zonke indawo zomculo nezinye kodwa ngizobalula lezi abayijwayele kakhulu oDiza nobani. I think abantu bethu abayijwayele ikakhulu bajwayele u Spotify, iTunes, YouTube so siyacela ukuthi abafowethu ba stream music wethu nawo abanye abafowethu abanye abakhiphile bewujwayele bewustream ngoba lokho kuyasisiza kakhulu futhi kuyasithuthukisa. Yebo akhona mhlamba ama CD agayiwe okanye ama USB? No kulonyaka I think from last year nje awekho ama CD engeke ngawagaya ngagcina ngale kwalokho but nje from now seku digital ngempela ngesimo sokuthi ke nabantu bethu sebewufundile u digital ukuthi usebenza kanjani futhi bayawuqonda manje. Yebo siyabonga kakhulu bhuti nikhule nje. Ngane yakwethu yabonga.